Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibuzile namuhla, osibuze ngokudutshulwa. Kade-ke abantu babeyibuza lento, abanye bebuza ukudubula kodwa bebuza ngey'ndlela ey'hlukahlukene. So, ngithi ake ngizoyicacisa noma ngizoyichaza. Ekuqedeni kwakho ukulalela ividiyo, uma kuwukuthi udinga usizo ngey'washo noma imithi, ungasicela inombolo yakhe ugogo okanye udinga ukuhlola, ungasicela inamba yakhe umkhulu ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikunikeze usizo oludingayo, okanye ufuna eyamaphupho, uyasi-inbox-a uyicele. Ukuphupha udutshulwa okanye ukuphupha ngokudutshulwa. Lelo phupho-ke alikho lihle, siyazi nje ukuthi ngokwemvelo ngokujwayelekile ukudutshulwa-ke vele akekho okufisayo, akekho okuthandayo, akekho ohayela ngisho ukukwenza ngoba kuyingozi kakhulu kungakufaka ngisho enkingeni. Okusho ukuthi-ke uma ukuphupha kunomuntu okugadlayo ngemithi emibi. Kunemithi esetshenziswayo engalungile okungenzeka ukuthi bakusebenzisela yona. Okwakho ukuthi usukume uy'lwele njengoba ngishilo ukuthi iy'namba lezi siyakwazi ukuyi-provide-a, ukuthi usukume uthole usizo. Omunye umuntu-ke ethi uyakuphupha-ke edutshulwa, athole ukuthi ulokhu ephupha iy'nsuku y'landelana ephupha ephupha, kodwa kube ukuthi akasukumi enze lokhu okumele ekwenze ngoba umuntu uma esekuchazelile iphupho la, kumele wenze njengoba kushiwo ngoba siyakuchazela sikutshele ukuthi uzoyisolva kanjani le nkinga. Ngoba uma uzohlala, yingakho hlampe ubona sengathi kuyaqhubeka kuyaqhubeka, utholukuthi usugcine usuphupha amakhulu kakhulu abhedayo, ngoba nakho akulungile lokho. Yebo, isibonakaliso but akulungile, akukho kuhle. Kumele nje ukusukumele, usheshe uy'vimbe izitha ngoba kunezitha la ngaphandle. Uyakwazi ukusi-inbox-a ucele inamba lapha ku-Facebook and TikTok. Silandele yonke indawo, u-subscribe-e, nisale kahle.